yothando hey Nxakanxaka yothando hamba ngesitimela sothando hey mabila magumu elinye labajabule elinye labasokole imbuza ipheli ngamlinda kangeni Nxakanxaka yothando Nxakanxaka yothando Nxakanxaka yothando imbuza ipheli Mani. Hayibo manje mina ngeke ngisaphenduka. Hayibo. Hawu. Like how usezokhulumela nje ukuphendula. Nomusa manje. Nomusa. Ngifuna ukulala, ngicela ukulala. Hayibo ulele nje kanti awulele. Why manje lokhu uphenduka la endlini? Why lokhu uphenduka? Asula Mathemba. Uyangicasula kusangicasula. Wenza izinto manje nje ungasafuna isikhulume ngathi mina ngirong. Uba ngafuna ukukhuluma ngezinto njengamanje. Awukhuluma isikhathi sokukhuluma lezi isikhathi sokulala nje. Wena uyalala kukhona into ongayithandi. Uyakwazi ukulala wena kukhona into ongayithandi. Singabukabi okunje manje ngilele. Angithandi kwalento ngilele nawe la endlini. Angithandi lonto le kodwa ngilele. Manje ukhuluma ngani ngikwazi ukukhuluma ngani? I-right lento ukuthi uma ubona abantomazane mina ungiphike. Uthi mina ngiyintombazane ungiphike njengomangane yakhe. I-right lonto leyo Themba. Uyiphatha intombazane engayazi vele fanele ngithini? Ukhuluma ngani futhi? Wena uyiphathisa kwani? Ngiphica nentombazane lana i-right lonto leyo Themba. I-right lonto leyo uma simantombazane sungibiza ngentombazane mina yamahlelo. Intombazane yamahlelo. Makoti lo angatintombazane ngomfazi amantombazane. Makoti ke lo umficela umakoti obakutshentsi kwakhe la. Makoti ngiyabuza. Usule makoti wena Themba. Le condition yakhe ngithanda kubuyela koshina ngwazi ngumsindo manje. Bazothina abanye abantu abasemarumini ngale. Bazothina. Bazothina abantu. Mina ngithusa ukuthi wena usunomakoti. Umakoti izwa lokho ngifuna ukulala. Hayibo, wethemba. Nomusa. Ngiyabuza. Yini? Cha ngiyabuza ukuthi wena usunomakoti la eThekwini wena usunomakoti. Yebo nomusa nomakoti. Ngithi umuntu wambona uhlonipheka kanjani wamuntwana. Abuhlonipheka umntana nje kunalo. Ufuna ukukhuluma lento lezi ningi ngithwala amabhodlela lezitshe ngificela ngaphansi kombhede. Izitsha ukhuluma ngani ke manje izitsha ziphi izitsha? Musuka satha wasi. Musa ukwenza wazi. Hayi mina nginebhadi shema hayibo nginebhadi. Musuka hayibo nginebhadi. Wena Musa. Imo WhatsApp wena nje wabona into ngoba lendlu ingena izifebe engaka. Uqanyela unomusa nje. Nomusa umqabelayo. Ngoba lendlu ayikho inhloko yomcondo ongangeni la endlini. Yebo anti sawubona. Siyaphila. Anti nami ngilungiselela bona ukuthi kuleli sonto njengoba liphela nje ngihambe ngize lapho ngizolungisa indaba lezi ezemali. Hayi ngizofika. NgoLesine nje ngizobe sengilapho ngizolungisa yonke into. Namkhona umuntu owazi izinto zesintu engengabonisana naye. Hayi ngisazophinde ngikhulume futhi naye angibonise ukuthi ngenze kanjani. Phela nje into engikhathazayo yabo leyo ukuthi kufanele ngingene ubhuti lapho. Hayi kodwa sobuye sixoxe. Okay hayi kulungile. Hayi izobonana. Okay. Ngibizwa ngibona ngifika. Ngikhathele ukuxabana nawe nje manje. Hayi nami ngikhathele ukukhathala. Lalela phela lalela ngizwa ukuthi ngithini. Into engitshanayo ukuthi angifuna yabo litoti wakho wenza le ngithula igubhu phakathi kombhede thola lonke landele. Ayekho omunye umuntu mina ngazana naye. Lento ukuthanda imithi uyafana nomncane ngabe uyafana nini? Uyafana wethemba wazi ngani ukuthi mina olongo ngoba la ndlini ngiyazi ayikho intombazane engangeni la ndlini. Unoqanyelo nomusa kulamantombazane angena la ndlini. La ndlini wena ongenayo kwenza kwakho la ndlini. Ngakushaya nendlu le. Hayi angidakelwa ngemfana engeke angidakele phela manje. Yonke into nje hayibo. Hawu. Wena nje uyadakelwa.
Thula manje ngifuna ukulala ngicela ukulala. Hayibo, manje umthintweni unganulele kanti mina ngeke ngisakhuluma manje. Awuthule. Hayibo, hawu. Futhi ngabe uyaxolisa, futhi ngabe uyaxolisa. Wena themba nje uma wenza izinto awuxolisi, mina kufanele sihleze sing. Wethemba vuka. Umusa khona nami ngiyaphuma nje ngoba lenthi ngomsebenzi. Yini wethemba, why wena ukuthi mathi nenkinga uzohleza ubaleka njalo, indlela uhleza ubalekela inkinga zethu. Inkinga lezi athona ngisho inkinga ngisona impilo. Asisona impilo. Wena impilo leyo iphila ukuthi uhlezi umuntu esifazane. Isonto lesonto nje akekho umuntu ophumayo la. Akekho umuntu ophumayo la. Ngimbolala ngibe nepeace la. Uzola lapho ngesikhathi uzophuma ephi? Ngizobona indlela kuphi manje. Akekho umuntu ozophuma la Themba. Nangimbhede akulaliwe la phansi. Ayikho indlela. Ngoba sebafuna uvuma amaphutha akho. Ngivumeni. Ku-right usushintsha abantu abazane endlini. Ngivumeni. Ngisho ngasho umakoti lo kade la ngithi. Ngizama ukuvusa umuzi. Umakoti kabani? Ngisho umakoti wena ngachazela kahle ngitshela ukuthi yazi into ezokwenzeka. Mina ngifuna ukuvusa umuzi wathi awunankinga noma ngathiwa ngithatha umfazi wesibili. Kwini masipha amandla wenza manje. Ngibuza yini ungiphike masumbona ngaphela. Futhi ngabe sobabili uyahlanganisa sikhulume. Yini ungiphike phambi kwakho ngibiza ngentombazane yama-stand mina ngentombazane yama-stand mina. Yini ungafuna ukukhula Themba bakufuza ngabe wena izinto siyayikhuluma sihlale phansi sikhulume. Yonke into ufuna ukwenza ngase mina ngiyalo. Kanti vele kufanele ngilo ngoba awukwazi ukuthi ungihloniphe izinto zenza phambi kwami. Ziningi usuzenze. Iziphi izinto esengizenze? Awufuni ngeSwatini uthi kulungile. eSwatini futhi akazi uthi nangu makoti eSwatini usawenzani ngoba phela uthi nangu usumakoti la. eSwatini ngamasibongo nje nomusa ukuthule. Indoda engakhuluma ukuthule. Mhlawumbe ngizokuyenza ukuthi ngivule ngiphuma ngiyaphandle ubona abantu abaningi lokhu bashintsha awuzoyibuza kungani lokhu ngishintsha abantu kanje awuyibuzi Themba wena uright yini Themba wena waye ungakwazi ukubona ukuthi wena unamaphutha nayo kulento yethu waye ungakwazi ukubona lokho Ngisho Themba Themba mina ngengithule Themba ngizama ukufona awuthule ngithuleleni ngoba phela siyakhuluma wena uthatha ifoni uyafona iright lonto Themba Wethemba hayibo Mantombi yazi uthini Wethemba hayibo Mantombi yazi uthini into engifuna ukuthi uyazi ngiyakuthanda mama ngiyathola ama message calls zakho unomsindo la lezi dawa zala condition no babe no angiqondi ukuthi ukhulume nako mhlungu dala ngiphuzi dala ngizokufona Wethemba yabona ngingimele suka man yini ngivala umlomo mina yini ngivala umlomo ngiphatha noma nje manje La MaBuyi que manje ngistressayo manje. We nesicefe lesa okay Mina ngingachaza ngikwazi ufike ngichazele nawe uyazi njengoba nginjena ngibhungu bengeke vele ngabi nawo umuntu labanye bengingikwazi ngicela ukuthi ngiyazi uthini no ngicela ukufika lapho kwena ngiyacela mama ngiyacela no ngicela ukufika lapho ngiyanyile yabona futhi nomusa Makosini yawo ngachofa mntanami lapho phansi Makhosi sothi konje umntwana wakabani unomusa ngwakaZulu singakusiza ngani mntanami Makhosi angisiza ngani Makhosi ngizobheka into zakho
Ngicabanga usizo. Oh, hayi asiqale ukusebenza mntana ngoba nami nje ufike ngimatasatasa ngilungisele ingane njengoba sezizobuya esikoleni. Ngizomboleka ke ikhandlela. Oh, uzongihlisela isicathulo lesi. Oh, phethe ukukhanyisa manje mhlophe. Cishe wangangithola mntanami. Kunethwase kumele ngiyolungenisa. Siyakhuleka ke mina abantu abadala nangumntwana wena. Mkhanyiseleni ke manje, mkhanyiseleni. Yo, siyaqala ke ukusebenza. Lokho makhosi. Izinto zakho zimnyama. Manje mawucabanga mawubona amakhosi asamakhosi yini makhosi? Ayi wena ngeke. Uyintombazane ekhohlakele. Nani manje makhosi? Makhosi ngabe ukhohlakele kabi wena udlisa amadoda. Hawu makhosi. Vele. Ngabe amange ngwashayo. Makhosi mangangitshela iqiniso nje ukuthi nambe ngizoyazi vele ukhipha ingonyuluka ngoba ngizokutshena mina. Nami ngangithi makhosi ngiyazama njengoba sabantu besifazane umuntu eyilungisela umuntu wakhe. Angithi ngiyazama kanti into engizama ngayo izobheda. Izokwenza izinto wrong. Imise ngangiyithathe kumngani wami. Umngani wakho uyisangoma. Cha, naye ngazi ukuthi wayithathele unkulu. Awuzwe noduti lo. Umanje uyidliselani ingane yabantu ngoba wena kuvela ukuthi ushathile. Khona le ndoda eyakulobolela. Makhosi ngicela ukukhuluma iqiniso. Yebo ukhona umuntu engunkosikazi wakhe. Kodwa manje into engayenziswa abazali. Lo wawungathandani naye. Into engangiphoqwa abazali ngangingathandana naye umuntu engafunelwa. Ngizele futhi ke. Nakulo uzele. Kodwa umuntu engimthanda uye lo wokuqala. Onesinengane yokuqala. Lo wamhlisa. Yes. Manje lo ngaphoqwa. Uwe lo wathi ezelapha kimi wasuyavela wena. Ukwenzelani lo? Makhosi uthemba nawe uhamba kuwena. Hayibo. Vele uhamba kumina ngisazombhalazisa wena ukhohlakele. Makhosi ngingamsaba abantu besifazane siyalungisela abantu bethu. Njoba nami ngize kumakhosi ngizofuna usizo naye. Awukwazi uthi ungumfazi womuntu umdlise indoda ewumakhwapheni. Uyena ngimthandayo makhosi. Lona ngangimthanda. Uyamthanda njengokumdlisa. Ngoba wenza izinto ezingalungile kunalokho nje ulokho ekhuluma ngomuntu lona athandana naye indaba yami nje lokho ngishade ngisebenzisa into enginomngane nami ayilungi. Angazi kwenzakalani uyabona ukuthi ngiyaleta ngiyacisha. Izinto zakho zimnyama nje akukhanyi lutho. Makhosi ngakho ngithi ngicela ukuthi uyaphela umejiso wami uyabona umalutha lapha. Ngiyabona makhosi kodwa ingakho ngithi ngicela ukuthi ungisize. Ngifuna yabo nje kumnyama ngempela ngiyabona kucima ngisho imetshisi cima izibani. Usazofuna umuthi futhi. Makhosi ufuna uphinde umphinde. Makhosi ngiyamthanda lo muntu yabo ngisho ebusuku nje angilalanga sicabanga sibanga lentombazane. Uma umuntu umdlisa awumthandi lo muntu. Kanti umuntu wenziwa njani uzwabe right?
uma umthanda mnakekela ngomuthi uyabulala. Ayikho into engingayenzi kulo wamfana, ayikho into engingayenzi. Ngiyawasha, ngiyapheka, ngenza yonke into, kodwa nje akangizwa. Hayi ngoba vele izinto zakho zimnyama zonke, ufuna ukuyohlanjululwa entabeni wena. Lokho kungangisiza. Iloko kuphela ongakusiza, lokho kwemithi lokho okuthatha kumngani wakho akulungile ngoba nakaye akumlungile. Udlala ngawe nje. Kodwa kungaqhubeka ningathi uMakhosi wathi Makhosi, mina ngicela ungenze lokho okubonayo ukuthi kudingeka kumina kungisize. Lokho kusho ukuthi kuzongisiza. Lokho ngikushoyo ngizokuhlanganisela bese ngikuhlambulula. Hayi Makhosi, ngakwazi usikwenze manje. Ikhona phela inkomo yami. Mina ngisebenza ngenkomo yami. Uma ingekho inkomo, hayi Makhosi, inkomo ubala. Into bengazi ngoba ngize endaweni kanje kumele ngiphathe naye imali. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe. MaBuyi baby. Oh. Mamazi. Mamazi. Uyazi ngikuzwa nje uhlabelela. Yizi kodwa ngathi ngathini liculo lelawo. Manje. Njani? Ngiphilile lawo manje yazi ngiphatheka phela yazi. Sathi ngiyafona manje incingo zami oyibamba indaba. Hayi, angisadinge wakubamba ucingo lakho. Wena wadlala ngami kakhulu udlale ngami nje. Cisha ngibulalisa uma wengane yakho lapha. Kuba ephethe isikali. Usalapho. Ngachaze lo muntu, ngachaze ukuthi ziningi into ezenzeka empilweni yami la abantu abafika benza izinto lezi engafunakala. Ngamtshela uMastende ngathi uMastende lokufaka izinto lapha. Ngeke angisayifundi into ehlangene nawe ngeke. Hayi ngeke. Asikwazi ukuthi ngaphinde ngihlangane nawe. Mana MaBuyi ngakho nje incingo zami ngasafuna uyibamba uyangilahla MaBuyi. Ngilahlile ngempela futhi iqiniso alikho kuwena. Mina njengoba ngila ngizolungisa izinto mina uthini ngama-plans besiwenzile umshado kufanele kube khona wami nawo omkhulu. Ilanga kuyakhombisa wena ukuthi wena uthini. Kufanele kube yimina ngizosho ukuthi ngithini, wena yini oyenzayo ekhombisayo. Phela ucishana ubulalisa nje. Akukhombisa ukuthi mina ngidele zonke izinto engabe ngiyazenza namhlanje. Busy njengoba nasemsebenzini la ngisho kwama ngibizwe lapha emasipala. Ngivela manje angikwazi ngine-midlife crisis nenkinga eningi. Kufanele ngizomlungisa ngikwazi ukuthi ngibonakala ngifanele izinto umshado kanje. Angikwazi. Manje uzophula umoya yazi bengiright kanjani uzophula umoya. Why wena uzoba right mina ngekho right? Hayi fanele ube right wena noma wengane yakho. Ocishe wangibulala. Ngizoyithi ngibani ngizoyithoba wena yazi. Hayi ngisafuna ukuzithoba kwakho. Ngiright MaBuyi. Ngiright kakhulu. Mina MaBuyi ngizibeli ukuthi ngempela yazi lo muntu sifana nongihlukumeza kanjani MaBuyi. Kodwa awukwazanga ukungitshena ngayo. Ingaka ngingafuni ukutshena ngangazomosha into zethu ingaka ngimfihla ngingafuni ukumvesa ngithi lolo le mina ngicela ungizwele ningisho kuwena angikwazi ukuhlona nawe and lesimo udlula kusona futhi lesokuthi manje nawe usanda kushona nami ubaba ngapha ubaba kwakho wadlula ngendlela adlula ngakhona usadinga nje yonke lo nto le uvele wavusa ubuhlungu bakhe uvele kwavuka lento yenzayo nje osoyenzile phambi kwami. No, ngihluke le nto ngeke iphinde yenzeke, ngeke iziphinde yenzeke. Uma kwenzeka ngeke iziphinde. Ngimkhulumela ngamtshela ukuthi yazi uthini, njengoba ngimtshela kwakho lapha nekwakho lapha. Yabo. Mina yabona ukuthi ngiguqa nje ngiyaqala impilo yami nje ngiguqe ngoba manje angikwazi ukulahlekelwa wena. Angikwazi ngempela. Ngicela silungise le nto lena. Ngiyazi nawe iningi ngifuna futhi uyangidinga eduze kwakho njengoba kufanele kwenze le mcimbi enza lapha ngibe seduze kwakho. Mina ikwakho lapha nami ngizofika noma yini la noma ngafika noma yini lapha. Yes, ufike ngife. Hayi, awukufa. Yabona siyaqala siyahamba. Mina ngowakho nje. Ngeke awukuphinde la cela uthi ngicela phela. Ithi kanye nawe. Kanqaka awungculela phela. Ngiyasathi ubucula ngami nje indaba. Ngathi ubucula ngami. Ayenzi nto uthini akufanele sigive up uthandweni enjezolo mangabe mina ulahla luthando lophinde uthathe ngoba mina ngikho kodwa mangiphoxeka afanele ngenze njani into enhle iyavukela mabusi into enhle iyavukela yes iyavukela lokuvukela kwethu kanje ichaza ukuthi luthando lwethu lubalekile
Ey, ukuhamba nezilwane. Ay. Kodwa nawe uyashupha. Ukuzwa ngabangani buka manje ukwesiphi isimo. Yena uhleli kahle kwakho wena ukwesiphi isimo. Ey, amantombazana ayahlupha ngokuzisa amadoda. Ey, yini kungavuthi? Sesila futhi. Ay. Sizofaka izinto ezisikhombisa. Phinde uhlanganise nento engcwele. Ngoba abantu abadala bahamba nendoda yakho abakuvumeli lokho kwenza. Engabe udlisa indoda yakho. Makhosi amakhulu kanyiselane nangomntwana wakho. Ezocelela ukuhlanjululwa ezintweni ezimbi bezenza. Siyakuhlambulula manje. Hlukana nabangani ababhedayo. Uyangizwa ukuthi ya ngelinye ilanga uqale ubuze. Uyangizwa? Ya. Sondela indaba wakudanga. Khona la uyakhona namhlanje. Hayi, indawo mayaphi kodwa. Manginawo phela. MaBuyi. Usuyapha nobuso, usuyapha. Kumele ngihambe ntawo ngiyokhipha imali ade ngifonele manje uanti kufanele ngiye ekhaya. Imali? Ngiyokhipha imali zami phela lo wangishiya. Ngikhipha imali zakhe ufuna ngithenga inkomo ngiyokwenza umcimbi okhulula. Bese ngilungiselela nokuyingane yasekhaya dadwethu ngikhokheli imali yesikole. Kanti imali enkulu yini le okukhulunywa ngayo? Hayi bo izimali ngikhuluma ngeimali mina hayi madlana nje imali. Ufuna nokwakha iningi nje into engifuna ukuyenza kule mali fanele imali njengoba izophuma nje ngenza into ebonakalayo ngakhe yazi nje ukuchaza njalo ngikhokhela ingane yasekhaya nje kuseyisikhathi indaba yesikole. Bengakuyuza bona manje sezoqhamuka manje abantu bomndeni manje sebelokho bethi hey imali engaka sebonke umuntu sefuna ukutapula manje kule mali sebeqalile phela banginikeza ubhuti wakho. Nyawo vele ngabona kodwa hayi into enginakho yebona ke njani lezi ningikhuluma ngazo ngizoyilungisa sithando sami. Ungayivumi lo ngikhona empilweni yakho ayibo Dali ngisasho nje ukuthi kolaka lazi dali ngizofihlwa budala yazi. Khuleka ngizohlala nginawe mina. Ish. Ngizohlala nginawe. Yabona khuleka. Bathi akuphili. Ngeke. Ungangilahli. Yabona manje usekhona imali. Mina ngizoba khona empilweni yami. Ngifuna ukugada futhi abantu abaqhamusela beka izinto manje yabona. Hawu, dali kanti uthule nendaba engathi ngene imali mina ngifika la ngazi. Phela befona nje manje uthi ufika wena beqeda ukufona aunti manje fanele ngihambe ngiyolungisa indaba zemali ngiyikhiphe ngilungisa izinto fanele ngabe ngiyazithenga. Yeah. Hayi ngishiyele no aunti imali khona hayi uzohlangana iningi nje ngomkhuphethe mina ezohlanganisela. Shuthi manje ngiyibuka mina umndeni wethu uzoba right kakhulu. Izimali fanele ukuthi ugezwe yonke into ihambe ngendlela mase uqeda ukwenza lokho yonke into izobe siba right uyibona ukuthi indaba ilezo zinto nami ngifuna ukuyilungisa nje ngifuna uqala ngaleyo ukugeza iyona kanye kufanele ngiqale ngayo. Hayi ugezwe sekufanele into engasekho le manje ngicela ukuthi vele ngiphelezele kodwa leli ukuthi manje ukhipha imali uphathe imali uwedwa umuntu wesifazane nayi ngeke angivumi mabo mina ngahamba nawe. Okay. Bona kanjani? Ukuze ngikwazi ukuthi ngikubheke yibona nto le. Yeah. Ayiphuzo elihle lelo. Ngeke. Iziningi lezi imali angeke ngampela ngekubona ukuthi ngibengeke. Bese ngicabanga nokufonela aunti le emakhaya azongisiza. Abantu bomndeni abalungile abantu bomndeni. Lo aunti lona hey mina ngikhona dali ngeke silungise. Thatha into zakho dali. Ingaboni iliphi lana dali. Ungikhumbule phela dali. Ade ngikhumbule. Faka amakhadi akho. Yona ngifuna umuntu osondela la ngasediri. Qoqa isithundo sami sihambe.
Noma sawuhlwa namsangana wakho enzayo lokhu uqoqa la ngoba manje vela into yenzayo. What time? Wazala. Hey mangicabuza. Uhlale phansi. Ngicela ukukhuluma nomuntu, ngicela ucela umuntu lo ngicelayo. Uhlale phansi. Ngingazingicela uhlala nami phansi. Ngifuna ukukhuluma nawe hlala phansi. Ngeke ukuhlanya mina uma ngikhuluma nami kanje. Hlala phansi. Angikwazi umuntu ukhuluma na ngendlela iyona, angikwazi ukukhuluma nawe kahle. Oh, ufana ngenza ukuthi ngibe kanje mina, uba ngenza ukuthi ngibe kanje wethemba. Uba usongenza ngibe kanje. Mina ngikwazi ukuhlaniswa yini futhi wangifake lapha. Mina ngifuna ukwazi, ngifuna ukutshela ukuthi manje ngifuna ukuhluka nokumoshela into zami phela. Ziphi into zakho Themba? Ziphi into zakho? Ngikho ngani benza ebusuku nemingingano yezempilweni yami nje yonke sengathi ngisaphili kahle la ekhaya. Themba iziphi izinto right onazo engiyimosha ngoba into mangicabanga nje into nayo empilweni esile unomusa phela. Into nayo. Yiphi into engiyimoshayo? Ufuna ngitshela ngeyifebe lazo yakhe endala ngisho kunawe ukuthi ngimoshela nazo imbe. Akulele bela kwena kulele kunye bekubili ngabe kuyavusana ukutshela. Ngiyakutshela kulele kunye mina ngifuna ngizwe kahle ke ukuthi mina yonke imgilungane yakho lo yenzayo ngoba uma ingane yami usasengathi angazi ngiyibone futhi ngizokuxolela kuyona yonke lokufaka engazini ukushisa ikufaka wangibona yini ngizwe ngifuna ukuthini kwena ngifuna ukuthi ngiyaxolelwa yeso nawe uzenzi yeso ngiyaxolela lalela ngifuna ukuthi ungizwe nomusa ngifuna uye kungimoshela yeso and ngifuna futhi mangabe ungenza into zami uhlukane nami wazi ukuthi egcineni mina ngiyindoda ngizama ukulungisa enze ngaziphi izinto senza ukuthi ushintshe amantombazane ayikhohlake ngalapha enze ukuthi ushintshe amantombazane yabona lengane abantu kusho ilimaza la umakoti kulimaza umakoti lebe ngikhuluma nawe umakoti mangabe unemvumo ukubala ikwakhe la umakoti ikwakhe la umakoti umakoti wakho Themba ikwakhe la angazi fanele ngithini ngithi umakoti kaJesu noma umakoti wami ngiyakutshela umakoti wami angitshela njengamanje silungisa indaba zomshado nayo yonke into angitshela izolonto le angizwanga Themba hayi egoli fanele lalela awukwazi ukufuka unqabe noma Nthombo uma Nthombo ukhona impilo yami futhi akayindawo kodwa futhi umakoti ukhona mina manje ukuthi into engiyifunayo ngiyindoda kodwa ngifuna ungizwe kahle Themba kodwa wenza isazo kwendoda uyasho indoda nje ngomlomo kodwa wenza iso kwendoda Themba mina ngangidakela yabona izinto ngitshela zona uyangidakelwa ke manje Themba uyangidakelwa ke yabona umuntu esesakushutha uyada kodwa wena uyadakwa uzongizwa ngifuna ukuthini kwena uzongizwa ukuthi khuluma qhubeka udakwa mina into engitshena yona mina nawe sizoba right yezo lonto le mina yonke into engiyenzayo nomusa ngiphandela mina nawe singakutshela ke manje mhlawumbe uzoye ukuhlanya ngiphandela mina nawe yazi uthini lo muntu lona ushonelwe uba kwengane umkhwenyana wakho obekade sebenze imali kuphuma imali ngihlanganisa izinto ngiyenza ngapha ngikhombisa uthando ngimlethela ngithi kwakhe lana wena ukwazi ukufunda umqondo ucabange kahle kunemali ephumile la lezi imali ephumile lezi imali uzidla nobani mahabi nomyeni wakhe uzozidla nobani angizozidla nami lezo mali angizozona imali zethu lezo wena ufuni nini wena ukuthi ingane ikwazi ukwenza into Themba uhlulwe yini ukungichazela into kanjalo yini mina ungangichazela into kanjalo ngibona nje ngabantu baphuma bengena endlini zakho yini ekenza ukuthi lokhu uyenyuka usezwe lisho ukephi uyantanta nje yini ungangichazela ngiqaleni ngabe mina le drama engiyenza ngaba ngazi ngayenza ngoba ngiyafuna ukuthi uzama ngoba kusho ukuthi wena indlela ozozama ngayo ukuthi udayisa umzimba phela ngoba kusho ukuthi udayisa ngomzimba ngoba wena imali oyitholayo usine ngizomdakelwa nje ngidayisa umzimba kanjani ngidayisa umzimba kanjani hayi nomusa ngokuthi ngiyakufala amaplan nami musuthi ngidayisa umzimba uzonginyanyisa ke nje manje ile bedathi ngakhulumi nawe Ndedala utshela leona ngazi ingqondo nangu utshela kodwa mawungibona mina ngino lokhuzana ngino noMaBuyi wazi ukuthi nomusa ngiphandela mina ingane yami egcineni ngifuna impilo imali nemali ozoyithola ngabusi ishenge ngiyithola phela ngawuzungikalethi imali ngoba phela uma uzonginikeza na imali abona ukuthi wena ngifuna ukwazi mawula endlini mawule ngikudinga le yes angudingi mangabe kusikhathi sokuthi fanele kube khona uMabusi la fanele ngibe noMabusi ngoba uMabusi fanele ajabule siyavumelana ukuze nawe ukwazi ukuba neshare yakho uzoba nje khona imali ozoyithola kodwa sivumelana ngalokho hayi ngihlele ngizwe ukuthi uhamba ukubona MaBuyi Yebo baba. kwenze njani manje yashisa phela ilanga lana Okay. wenze phela samlashisa ilanga awu kade sahamba hayibo hey nafuthi yabo la inyama esidle lapha ni workshop hayi ngazi hey basishaya ibhodo lapha Abangawo mina ngicabanga ukuthi sibe sigraye la sisenye inyama la. Ngempela bize nabangani bakho nje. Yabona le nyama esidle lapha kodwa bamazi Cabanga kwenze enye ke yazi graye nje.
ngifuna isandla sakho yazi ngikhathi ngifika la ngizolungisa isitofu angidla lokudla okuphekile yo mama ayingeke hey bona uNkulunkulu nehlelo lakhe wena mama ngazi ungabe uthole nabaphansi bavumile abaphansi manje mama yabona lo aunt lo ibhloko esihlupha lapha ngicela ukhulumile naye lo aunt na ufona njalo manje akakami phela imali nje omsikhona izokwenza into ezokwenziwa kuyena akayiphathe ngendlela sazoba mnandi lena yangihlezi ngikhala nganga ukuthi uma ngathola umuntu wavele wabakhona uNkulunkulu uyalazi usizo lomuntu futhi amlandele umuntu amenze into mama ngicela uhlale la kancane uphuze nami ngeke ngihlale noma khelona babone yabo ngiyangifuni labafana lokho bezogcwala labegcwane bazi ukuthi ikhona indoda la ekhaya ngikhona ngizopela futhi sukhona akala uphuze khona ubaba uphuze nje madoda yazi abahluphi kodwa bengaze bahluphi noma behlupha ngiyabantshela ukuthi ukhona nabakwazi ya kanti wena uthi indaba mina ngizohlala eminyango kanje ngifuna abazi uma khonto yenzakala abazi ukuthi kuzofa umuntu khona babone uzofa umuntu makufanele kufa umuntu uzofa umuntu abela ngifunela utho ngawo ngiyazwa nje ngifuna umuntu ozolophozana ngawo yazi salapho yazi sithando sami angijazi lomsebenzi lengithola lapha na kamasipala njengoba ngisamile kanje yazi ngishawe yini bafuna ngambe ukulungisa indaba lapha nakasazi ngilungisa usazi wafanele ngigibele ngiyelapha emhlanga ngolungisa indaba kasazi manje imali zami mina bengisabuka ukuthi kahle kahle ngizokwenza kanjani manje into sengishaya fanele ngiyelapha nakasazi manje inkinga imali yokugibela ibikhona imali yokugibela kwafonwa ekhaya bazi abazali bami bafona fanele ngifakele imali ke manje bengizogibela ngayo manje yabona khuleka umuntu ngizozama ukungisa manje sho nje abanga ukuthi mhlawumbe ngabambala sizakubona besingeke isidingo ngawo ukuthi ungaze ungenzile kanjeni la ngiyakuthanda nje kufanele ngithombe ngiyithanda phuza mama mama bazothina abantu bazothi yebo indoda lapha niphuza yodwa kodwa yazi into soyenze kumina sengivele ngaphelelwa amandla bengafuni ukuthi uzunginikeze imali phela manje besathi manje yimini ofuze nginikeze wena imali ngithi yebo ngifuna ukuthi ube right nawe endleleni yakho lo msebenzi baby ila ngibone khona izozolunga ngoba manje ngifuna sisuke la eMawuti sisuke la mhlawumbe sithone umuzi la ePhoenix ngaphesheya yebo lonto le ngempela futhi nama ngisafuna nje ukuba la ngoba ngibuka into abantu abanye manje nothando lezi ngacase sithakatheka abantu bathakatha yabona ngiyabona abantu abahlala besondene kanje bayathakatha babuka yonke into ngempela ngokuthi ngiyabona sisaxabana mina nawe dali kanti bonakala luthando lethu lo Nkosi yami isho ama stand up anazi baby ishile group yami isho le group le lapha ama stand up ufuna ulungisa hayi bambalana uthenga igroup ngalokhu uzixayekisa hayi dali ngalokhu uzixayekisa wazi ukuthi makusekhona mina eduze kwempilo yakho khuleka sengamahloniye manje hayi amahlonana sizoba right thina yebo sami ngiyabo dala bese asingene endlini yazi usawusalapho dala indlela wathi asaya ngakhona ngithandanga baby yazi indlela wathi ngakhona yabo lo thuma wengane lo efika la ezokwenza zonke lezi xabana nawe waqala enye indaba ngempela wengane ya into kufanele izolungiswa lona dala ngizomletha la azokwenzani la azongishaya futhi ngifuna azoxolisa into ayenza kuwena fanele kazi abantu bebekhona impilo fanele bazi nginobanje ngamanje yazi into engizoyenza ngifuna umlethela azi ukuthi mebona mina ubona wena mebona wena ubona mina angimfuni eduze kwakho kodwa yezwe sino sami ukumletha kwami la ngifuna azoxolisa kona kuphela bese yaphuma ngoba hayi ngalokufika abantu lapha dala sebethi hayi manje mina umfundisi ngifanele mdala mase uthi umfundisi lapha hey ukhona enothi cha bese lokusukuma abantu fanele bazi njengoba ngikhona futhi dala ungenzela yonke into ngiyabonga ukuba khona empilweni yami mina ngithanda ngikhona inkomo yonke into lobo kasi ngibatshela ukuthi sengitholile umuntu kodwa ke le uzoze uzoxolisa la dala
sazi ke manje imali siningi kakhulu dala yabona le yini manje lokuba ngithengweni hayi bo kuningifona phela kade awusazokunginaka manje ukuthi ngivumele into engiyivumile manje akusezokunaka mina kuningifona osabamba amaphuthu wami awuzukunaka manje okwazi lokufona mangilapha ngitshintshe ngeke umuntu wami ngithi uyalazi ukuthi uhlele ngisebenza ngathi ngenza yini ngithi wethemba awuphathi kahle sokulisindela into okubizileyo niyodwa tozoyenza nje manje futhi umuntu uyoxolisa lapha neso kuyoxolisa ya lento ngisho umlekisa ukuthi MaBuyi uhambe uyoxolisa hayibo hey yini kwena mina Themba lalela thula awukwazi manje uzomosha into zezilunga lapha sivumelane ngani phela kodwa Themba mina unginake nami ngifona phela mina ukuthi unginake manje mangabe esadinga ukuthi ngimkhiphe yenaye kuphi sokhipha imali fanele mina ngiyeke umuntu onemali njengamanje ngiyeke umuntu onemali kanti wena imali uyithola nini imali ngiyithola phela ngiyithola ngakhona phela nami nginike phela nami ngiyafuna ishare yami manje uThemba mina ngithuka phela mangakulinda ukukhuluma uzokhulumani ngizomtshela phela manje imali yakho ufuna imali yakhe uhlangana phi manje ngakutshela ngizokunikeza imali yakhe nginike phela nami ngifuna nginike lento ukuthi manje mina mase ngibuza le mali ngisho nsephi manje sifuna nginikeze imali kanti ubuthekene ubuyicela ukuthini ke ubucela kungayicelanga ni kanti mekunika imali phinde yabo nomusa ngeke nomusa mina phela nginesikhathi nje ngomsebenzi fanele unginike ishaya akho umsebenzi uthanda akho umsebenzi no le mali ngifuna ukuhamba nomusa le mali futhi ngifakela ingane ekhaya kodwa manje le mali sifuna wena manje engaze nami ngifuna ukwenzela ingane izinto engaze ngifuna ukwenzela izinto ingane ngokuwenza amakhanda hayi buhlangana futhi khanda nginenze oba 50 rand hayi wethemba ingeke ngiyakwazi ukuthi sonke hayibo 150 hayibo hayi wena ngeke lo muntu utheni wena impi bafuna ngispoil lo muntu nginika mama spoil uyena manje spoil wena abona nomusa ngengwazi let's 100 okay siyavumela uzohamba uxolisa kuyena siyavuma uxolisa ngisunezo 50 nginezo 100 phela hawo nginezo 100 ukuthi uyigadi nawo ukuthi uyigadi kodwa nje ngokuzayo ngingalokho mina ngilinda mina mawuthola manje uyazi ukuthi khona isheka nomuntu thula nje amanje ezoyenza angifuni ukukhuluma kakhulu nginikezile imali nje manje ngifuna ukuxolisa lapha umuntu wami mama sengihambe ngaboyi uyazi sengikhumbule kanjani ungathuki uye phela ngalapho woza ngalani ini manje usulukhu kanjani ke mfusina sa lo muntu ade ngithi ngomlanda lo ngathi ningenziki nje manje phela woza ngalana manje ngikwazi ukukushisa edini lodwa so sami lokuhlala phansi kwenzakalani hawu samhlala awungelosi yami yiwa bahlala babi hlala la sona sam ndam ngelosi yami sonzophumula Uthi ngizophumula wani ubani ohamba naye? Uyakhumbula ukuthi wangenzani lo umuntu ohamba naye? Uma wengane yakho. Thina sami ngakho ngikhulume nawe kahle ngachaza ngathi ngizomlanda azoxolisa ngalento ayenzile. Ngibuye umlanda kanzima kabi njengamanje ngoba mina umuntu ohlukumeza wena uhlukumeza mina sina sami uhlukumeza mina. Manje ngimlandile lo khandishisayo enganangqondo. Ngabo ngamletha la sami akakwazi ukuhlukumeza ingelosi mehlukumeza ingelosi khona ukuhlukumeza mina uhlukumeza indlela enza ngakhona ngimlandile manje ngifuna achaze ukukhahlahle lento ayenza wenswa yini futhi wayekunika ubani ngoba achaza ukuthi semzini wakho lapha naphela semzini wakho akwazi ungafika ukuhlukumezeke emzini wakho fanele ulayo endlini ngafike ngene indoda izongihlukumeza ngeke izenzeke lo ndo ngiphila ngunxakanxaka ngeke izenzeke lo leyo yabo njoba mina ngikutshene mina ukuthi akho umuntu ozophinda dlalela futhi akekho umuntu ozophinda dlalele kwena lapha naphela mina ngowakho nomusa lethu ukhuluma lokuthula manje wo isikhwaga lapha ungena lapha ngisho ukuthi hlukana nokuhlukumeza uMaBuyi kwakhe lethu uxolise ngalento oyenza hayi nami ngiyaxolela ngiyaxolisa ngeke ngiphinde nje engingakusho ukuthi mina noThemba asisathanda sihlanganiswa ingane yena wayengakutshela ngeqiniso xa ngithula uma wengane kodwa futhi asisathanda ngangiyomona ukuthi usenomunye umuntu mina naye khuleni izothandana nje kahle anginankinga ngiyaqoqa futhi ngiphinde kwenze ukuthi ngizokuhlasela ngeke ngiphinde futhi ngibone lokho ngizokuphinde ngibathemba ngicela ukuthi ungibone hayi
Akazwa. Manje sinasamu simxolela kalula kanjeni. Hayi. Sizovela umxolele nje kalula kanjeni. Ngiyamxolela ngizobona ngaye mephinde. Uyathanda umbuka Themba. Mephinde ngizobona. Beyazi ezinye izinto ezathi ngithande kakhulu lento yakho ukuthi unenhliziyo enhle ulungile, yabona. Ngiyabonga ukuthi umxolele. Ngoba akazi ngiyasonta. Ngiyakholwa phela mina. Asikiphethi ubona nje isifazane banjani. Noma la uyakhona noma la uyakhona ngiyalifunda iBhayibheli. Yes. Uzwile ngithi ungaphinde kwenza ushit. Ngizwile phela Themba sikusizo sokubuza ukuthi ngizwile. Hayi sengicela ungishila. Yes. Ngithanda ukuthi ngiyabonga mina ngithi abantu abaningi kufanele bephume bazi nabomndeni wonke bazi ukuthi kanjani. Lento lena nje sayisiqalo lesi. Noma usahamba phela masizwile hamba. Kumele sihambe sohlala lephesha emandeni. Sithenga umuzi khona. Sizolonga no lento umuzi ngiyikhulumile nami ngasho ukuthi no izolonga lento umuzi. Lesiswilungises. Uyabona ukuthi mina konke ngwenzela wena uyabona? Uyabona? Akekho umuntu ozodlalela kuwena. MaBuyi. Yebo baba. Buyizini? Hello baba. Oh zaphela yini manje? Hey. Lokhu yazi njalo unomkhuba phakathi. Lento ukuthi ungithengela amakhekhe ngiwadle ngedwa kanjena ngiyibona. Le nami sazohlala phansi ngisalinganisa liphila. Awu kodwa awusuka nini madoda ngasho ngathi awadi. Wadle kancane oh madoda yo. Kodwa ngusaba ayingewona. Yabona? Ophenduke. We. Hey awuzela ngithathele. No sino sami yazi angazi indaba noma lento ukuthi sambe kakhulu umuntu wami. Ngoba ngihlelela kahle kahle sengihleli ngoba phela kufanele abantu babone ukuthi indoda yakhe ikhona yebo lonto leyo. Ubona ngathi umnumuzana lo muzi ukhona. Hayi ngoba kuthini kodwa futhi ngithi ushikile manje ngiyele lapha ngithushele ngiqola la. Iqola liyasho la. Lento sambe kakhulu. Amaqueue emabhenki yebo lonto leyo. Kanje ngelo nomumbe noma amanzi ngithobe ngidala ukuthi ungithoba nje iqolo Bekele. Awusemuhle awu nkosi yami dala wenze lapha Okay. ya bazocwala ya hayi manje uzudlula namaduka nje ungiboni ngathi uzongena la endlini Ubani John ubani uzongitshela ukuthi angikubona ubani wena MaBuyi Yebo. Man awuzungitshela phela manje obani manje labantu lokuphuma bengena la Hayi bo umngani wami uMakhosi. Hawu ngena ophezulu phapha ngena mngani wami. Ngena oh. Usamngiyaxolisa Makhosi. Awuze nazo. Phela Makhosi lo muntu engangikhuluma ngayo lona. Ilo mfana ongitshela ngaye lo. Ngani wami ngeke yazi abantu mama abadala bazwana okungcola. Hayi bo Makhosi ngcola Uzokwenza ngaphinde ngize emzini wakho mngani wami. Hayi bo kanjani impemu? Angizwani nokungcola. Akho ngcola lana. Lo muntu lona uright kakhulu. Usumbone nini ke mngani wami ukuthi uright? Mina ngiyamazi. Ngoba sekuphuma izimali zendoda yakho uzodla imali yendoda yakho. Hayi lutho wazi ke. Wemngani wami mvuka emaqandeni abafana laba bazoyidla imali yendoda yakho izophela usangenga lutho ngiyatshena. Lo lunge kabi lo. Kumanje uzongishada sisemlimisele. Uzokushada ngayona imali yendoda yakho uyisilima wemngani wami vuka emaqandeni. Akhe lalela mngani wami mina ngiyakubonisa njengomngani wakho yanini. Yebo. Thatha imali yendoda yakho uwakhe umuzi weingane ungadli imali nabafana. Ile nto engizoyenza. Nalo mfana. Yezwa kumanje. Ukuvalile amehlo mngani wami ngeke awu mngani wami angifundisi ukulalela lokho ngitshela bona. Angifundisi ukuzwa mngani wami. Mina ngiyagceka nje mngani wami ngiyagceka. Hayi bo Makhosi iphutha nje mngani wami lelo lenzile. Manje ke laba basemzini ke bese bekufunela ozongena. Angeke bonke laba ngebalunge sekhona lo Nxakanxaka. Uzongikhumbula mngani wami uzosho ukuthi uMakhosi wakwangitshena. Uzongikhumbula. Uzoyidla imali yakho ayivala nje.
Angeke. Ngithime ngiyidonsa esimeni sendaba lo muntu zange ngamthandisisa nhlobo kwasekuqaleni ungixoxela ngayo. Uzodla imali mnganami njengoba ngaba ngikutshena. Uzozidla imali mnganami ngimthandisisi nje mina ngizwa nje kahle indaba yakhe angiyizwisisi ngani. Hayi makhosi into engenankinga leyo vele kungozithanda. Uthandwa yini? Wami kahle kahle. Ngiyamthanda. Anginawo bona mnganami ngiyakubonisa mnganami imali yomuntu ongasekho lesikhuluma ngayo wayisebenzela izingane zakho esebenzela wena usuyidla nabafana makhosi akangendawo akangendawo makhosi yena manje nje ningaba sazongilungisela kona hayi mnganami ukuthi ngibona sekuyena nje ophathi phezulu osengibuza ukuthi ngubani phela yena sengithanda ngithandana naye nami oh wena mnganami umtshela ukuthi akabuza abantu abafika la ekhaya makhosi uzongimela makhosi hayi ngeke phela kwami la ngeke ngivume makhosi ngeke phela ngihlebe ngamsasa ngikho MaBuyi seno sami umuntu wami wayi manje uvumela abangani bakho bazongena na ngingekhuluma into abangani abaningi umakhosi makhosi mina ngiyahlonipha ngafika lapha na kuwena ngizofuna usizo kodwa awuthi wenze kanje manje makhosi hayi ngeke phela makhosi mina ngisungisa isigebengu makhosi vele uzodla imali uze ngeyimali wena ungutsotsi kabi wena ngiyakubona utsotsi makhosi awuthu abangani bakho khona umngani wakhe ahamba naye bazodla le mali bazoyibhubhudla ingako engasanga kutshela ungimaza ama feelings yami indlela engizizwa ngayo ngiphethe usazizwa ngani nabangani mina nabangani ngihlezi ngila nginabangani makhosi ngilishiye makhosi ngiyamazi makhosi amakhosi MaBuyi ngicela ungikhulumele MaBuyi ngeke angimfanisa ingoba ngifa makhosi ngizokhuluma makhosi mengamtshela udaba lakhe makhosi ngizokhuluma uzoyisola mngani wami yabo MaBuyi yabasina sami ilento bengisho ke abangani basoba abangani abazofika nje manje lo makhosi mina bengihlezi ngifika la dala ngofica engekho lo makhosi so ni makhosi ahlala igodlweni makhosi ayingeke hamba makhosi hawo makhosi ufuna nale mali naye manje ayingeke uzongisiza phela makhosi njani ngizohamba nje usafuna le mali manje makhosi usafuna le mali sefuna le mali ngeke mngani wami hayi mngani wami ngeke kufanele sixoxe ungilungisele le daba lami engihamba ngeke kodwa mngani wami ube kusenje kusangcolile mngani wami ngisahamba ngilenze njani yakushiya sala hamba makhosi ayingeke hamba makhosi hayi ngeke Yabona kumakhosi ukuthi udiniwe. Khona into ezophinda nami ngidiniwe dala nami ngidiniwe hawu sengikwazi ungihleba dala ngilanyanga phela bezongibonisa ubonisa ngami ngothando lwethu wayikosi uqala hayi ngeke yini bengisho akufanele ngisuke eduze wakho come on bamba ucingo bamba ucingo yes baby hello wow kanti ukuphi susa station sizoqhama kodwa isitimela manje okay sifana sami ngiyakhumbula yasi sengimngawe nje ngifake le ithwa yini lingerie something like that but uzongibona nje manje hayi zonjani nifama lingerie ingabe izinto zonke lezi zinto zakho wena kuthula I love me hayi bo love you wena kuthula ngeke lokukhuluma nefoni mina ngala ngiyazula ukuba wanginika izinto engasebenzi uya understand ukuthi mabefika ubhekile uzothi ucingo linqanyelwe angindaba nobhekile mina angindaba nalutho ile ngizocomplain ngezinto zakho wanginikeza zona azisebenzi kunalokho unqanqa ungenzela izinto engingazazi kunalokho ngimfice nentombazane bayoba wena uyangiphika ungibiza ngentombazane yonke lento engifakele phela ngiqala mayibona intombazane intombazane shithi intombazane nje mina ngena phela manje ebukusi kusasa kunemithi nokuthula isebenzi wonginela into ezingasebenzi yabona ngihlezi ungenza imithi ingasebenzi asenziwa yini ngobani yonke into nje against yona ngithi yenza lokho uyaphika ngithi yenza lokho uyaphika hayi nokuthula ngeke wena wazi kusebenzela ayingeke mhlawumbe wena uneshwa uma uneshwa mina ngeke uzungifaka emashweni akho nje angibona ukuthi ngi-happy ngisothandweni uyafika uzofaka i-stress angihlangani mina nento imali yami le wathi angineze ugobela kushuthi imali yami ayibuye phela ngoba izinto ngenile nto yabona yami-ke yagobela imali ngayihambisa gobela isuke singenile hayi nokuthula ngeke phela mina ukuthi ugobela wami yonke into uyenza kahle hayi bo ngoba phela wase-Ethiopia yonke into uyenza kahle owangaphandle wami ngama-Ethiopia wakho sengibeka wena
Wenokuthula angifeki. Ngamabhadi ngempela angazi waqala nini ukungimoshela. Amabhadi ma Angazi waqala nini ukungimoshela wena. Wenokuthula. Sithi nje wabona ukungihambela kahle wazenza umngane wami. Ngikhathi ngikhumbula ukugcina nje ngangisiqazi ngomngane wakho kodwa manje umngane wami nje. Ngiyabona ngisenakho ukuthula ngisho ngilele ngicabanga wena uyibhadi ntombazana. Njengoba ibhadi nganxa uyibhadi nakini. Wenokuthula. Uthini ke ngami mina engimosha isikhathi sami ngaze ngaxabana noNxakanxaka yonke ngathatha ama trunk ngamloya ngamngiloyisa indoda ungiloyisa into kunalokho ila ngabe indoda mana angisanise namalanga bakho mina yami indoda elunilanga wena nje selokhu wafika nje uzomoshela mina phuma kimi maze kuhlulile izinto futhi wena wakhona eqale nje wabesilima wena ngangithethe ufuneka iande bomvu wangilethela wena ianda ekemelo kuze neblue Wenokuthula wawusebenza ngezibomvu lwami wangangitshela ngani uthi angilindeke ukuthi mhlambe ngimncenge izathenga itrunk ebomvu ayisebenzise wena wawungazi into indoda kayina iande bomvu mangitshela bakhe ukhokhovula komuthi nami ngimali ungitshele phela ngoba wena uthanda nje Ethiopia bakho la ngomane ungitshela ukuthi ngilinde wena ngazi ukuthi umngane onjani wena nje umngane wami uyabona kuzongisiza la uyona nje i-type yami sisi ukuthi singazizwana mina ngime ne-connection nawe ngoba uqala nje ungibamba uthatha ucingo ngalihlwitha ngisakhuluma indoda mina ifika la izolwa nami hayi angikhumbuli nje ngina bangena banjena laba abahlula amadoda uzongifaka leso sigcwagcwa phela mina ngibe ngisho umakhosi izinto zakho nje ayisiyana amakhosi phela yana kuyena phela ufuna shona khona ke sisi noma kuvele ngiphumele kwami shona khona kumakhosi angithi into zami esebenza yabona nje mina the 10 commandments it's working yasebenza ngama 10 commandments sifuna ukubona ngoba uthanda amakhosi nawe izinto esazokubhedela bona girl njengamanje nje ngiyibhizi ngiyaprepare for my big wedding ngiyashada noBhekzini hayibo ngakho nje sisingidinga ipromise uBhekzini udinga ama-stroke wena noBhekisi umshado uzoshada ngani umshado ehlanu Ungasihlani yami into ngisebenza kahle kabi kodwa imali zayo wena nomona futhi angikimindingi ukuthi uzongimisa mina ngithola ane uyaleyo low class girl angeke ngenze lutho na ngifuna ngithola abantu abakustandard sethu noBhekzini ngoba kwaBhekzini akadingi Nxakanxaka uthi amisa sidinga nje abantu abayi god abanje mshange umshado wena uthatha umshado nokuthatha uyihlani umshado awusona isihlanu sala kuzoshada bila stress asikuphela uyabona ngizophenza mina awunamsebenzi yakho indoda isebenza unxa yami izophunyelwa zimali zomhlaba wena futhi hamba ungazwani nalokho ngicela ungihambele kwami nginento eningofanele hamba do uzongifakela amali phuma hey bo wetham unesibindi uzumisa amadolo ngongwane emzini yabantu nje sukhulekile sekukwakho hayibo ufuna manje wona la hayi mina ngikhathele ukuhlala ngikhathele ukulala ngethi uthawona ngithembisa ukuthi uzobuye nami unginike sami hayibo ufuna lana hayibo wena mina kanti isikhathi hayibo hayi ngeke mina Themba awuna leqiniso kumina uthe uzosinika sobabili isikhathi esamabuthi esami isikhathi hayi ngeke uzongikhatha ufuna hayibo hayi ngeke noma ufuna lana hayibo ufuna isikhathi sami ngikhathe ukulala ngedwa umuntu ngizolala ngedwa kuzokube nini ngoba wena uthe phela wena uzokunika isikhathi sami manje imali nami nginikishe futhi ngizofuna imali esonto sengane manje kunikeze nje imali zokunisa 450 zolunguneza wona sengane 450 ngifuna nginikeze zona wena uthela umuntu shuthi wena ukwazi wena akantoni udayisa hayibo ufunani ibhenki le ngoba la umuntu uzangibona nginikeze imali umemeza angathi wena umebuya njengamanje uthinike manje umebuya njengamanje mayifuthi angizoluvumile wathi wena yenza ifana ukuthi nami uyongibona hayibo ngizofika endlini ngizofika endlini imali phela nginikeza imali hayibo imali yani manje hayibo imali nami ngiyadinga imali hayibo uthela umuntu uphunyeleza imali imali zakhe safuneka alungise indaba zakhe na bamba nale mali hayibo 100 mina ngizokwenza ngisazoyifuna phela ngisazoyifuna nje phuma nomuntu uzongicela endlini indaba mama ngichazela mawukuthi le mali ke uyathola mangabaza kancane mina ngizophinda futhi ngibuye utophume uzobuya noma yini ngikhuluma ukuthi awunginikisi le mali vele bengifunela wena kahle imali anginandaba ke imali angifuniki imali njengamanje ngifuna ukuthi wena utheni uzomnika isikhathi sami ophinde unike naye isikhathi mina ngisithola ngoba usuhleze uzomisa amadolo umisa amangongwane okay ngizofika
ngizofika. Hayi baba. Ngizofika nje. Futhi ke namhlanje ngizofika ngicela mama ngizofika. Hayi ungafiki mfana wami. Hayi ungafiki mfana wami ngicabanga. Hayi phela ngizofika hawu. Ngizofika phela wena unalo iqiniso wena unamanga. Ngizofika nje. Hawu. Konkonkonko. Hayibo. Kwenzala. Hayi bebe. Hayibo. Awuyazi nebhekene naye, awuyazi nebhekene naye sina sami. Hayibo. Kwenzala. Hayi. Wethemba. Mama Wethemba. Mina ngizokhuluma njalo Wethemba. Wethemba uqhubeka nalezi zinto zenza phambi kwami ngizokhuluma. Yini nale Ngizokhuluma Themba. uyabona manje Hey, shut up thul phuma usuka kwami. phuma Hayi cha shame. Ayazi Themba unehlazo. uzempedele wayona. lalela manje ufuna isandla sengane. Hayibo. Uzosifuna la. Phela imali engane ngiyifuna uzohleze la iseqophoseke nami ngisona Wethemba ngizokhuluma. Hayi uzokhuluma isono sami manje ukuthi Wona manje asenayo wongenwe yini uzoxolisa ngoba phela uzoxolisa ngoba uthi ukungafika ntambama wawangafika ntambama hayi ngizocula ntambama ngizozama ukuthi khulume nabameli sibone yabona manje ngizokhuluma nabameli manje ngizoxhumanisa nabameli straight ngizokhuluma nabameli phuma phela ngizwile usikhipha isondlo hawu usikhipha isondlo hawu so yayibona lento enzalayo. yabona ke lento engangisho ukuthi mina angifuni ukutshentsha ukuthi nginoma wengane lento ke ngangayifuni Njengoba ngizohamba ngihamba ngibuye. Hayi awukwazi ungabuyi no awukwazi ungabuyi lento le ngihlala ngiphatheke kabi mina ngihlala khubekile njalo yo into engithengele zona yo ingubo zoshaya sasa nazi abesikhomeni silapha abesikhomeni ngithe okay ngale ngubo athi no le ngubo lena iphume ithali le ngubo ngathi new but no ufuna kube uqala mase uyigqokile kusasa no sento sami yazi ikade uhamba nemali wena into imali iyahambisa iyahambisa izinyawo zakho idinga ukuthi iphumule sento sami zikhathe yo manje ngifuna ukuthi ube nje ile yanto leyana ube right intambama sibe right sibe relevant sibe mnandi uyayizwa le nto le ubalo uyambona nje samohlelo ngiyambona makhosi ngena mngana ngena makhosi yabe ngisasho phela izinto ekuthe manje ngiyabona empilweni into emali ngangihlezi ngizwe sami ukuthi kuyaphithizela imoni imali ngiyibona iyaphithizela yebo makhosi njani kodwa siyaphila njani saphila Nkosi abantu abadala bathini bayaphila kodwa abantu abadala Phuma kimi wena, phuma kimi. Phuma nje kimi. Angizanga kuwena. Phuma kimi. Ungawoni nje umoya wami nginamhlanje. Phuma kimi. Makhosi umuzele ekhaya fanele uze kumina ngoba mina nginhloko makhosi la ngazi kanti uzizwe nini lonto leyo. MaBuyi ngisiyonhloko sona sami. yebo baba Hawu asakwazi makhosi kanti abantu abakho abadala abantu banjani athi ngimazi ngiyinyawo lingana yes ufile ukuhamba into yakho ukuhamba makhosi ngikhuluma uqede ngoba manje ziningi esifanele sizenze makhosi khuluma uqede makhosi hayi mina ngifuna ukukhuluma nawe makhosi khona into angifuna ngisize kuyona nje lezi zinto manje nomsebenzi lo kufanele kwenziwe makhosi yazi makhosi wasebenza makhosi wafika lento sidinga ukuthi sicathulise makhosi ukuthi singayenza kanjani lo msebenzi lo Kanti wena ubani vele like awubani sofuna ukwazi indaba zami lo muzi Ngize kumnikazi walo muzi ongena yena ongibizile ofike esigodlweni sami angikwazi wena phuma kimi wena sona sami uthini ngibona mama ish ish imali hayi iyazenza izinto uma ngizobe ngilasi ngisamakhulu ngayizwa kahle ngizobe ngilalela ngiyezwa ngibizi kodwa lezi zinto sihambe futhi abe sikhuluma ngikhona njengenhloko ngoba ngifuna ukuthi uqhopheka nje masona sami alright makhosi ngicelile mnganami ngiyabonga ukuthi ufike cela ungisize njoba ngisizohamba nje ungibonise ukuthi dingakala ini nani angazi phela mina ukuthi yini efanele siphathe ngenze njani hayi ke mnganami kulolada baba sike sakhuluma ngalo lokugeza kuzomela uthenge inkukhu
ngoba kudingakala inyongo uhambe uyongifunela umswane yawazi umswane utholakala nomswane ngoba siyogezela ngaphandle sikhumula inzila bese siyageza hayi umswane kodwa ngicabanga ukuthi into ezoba ikhona le ngoba imbuzi zithengiwe nenkomo ikhona ithengiwe yonke into inkukhu ke kushuthi ngizozama ukuthuma ubaby uNxakanxaka lo wami ahamba ngiphathela zona inkukhu nane uthumela bani ngizothuma yena phela ubaba lwala endlini angikaze ngikuzwe lokho okwenzayo angaze nje ngikuzwe ngisho ebadala ngenze njani yini efanele ngiyenze kumele kuhambe nezingane zakho uyothenga akadingeki lo Nxakanxaka wakho kuyo yonke lento esiyenzayo ungawona umsebenzi wakho ngoba mina ngenza wenza ngokwakho ungangifaki usobona izinto zakho zingalungi ngoba konke endlela engibona ngakho konke okwenzayo Nxakanxaka hey angikaze ngizwe hayi mngani wami ngeke hayi mngani wami kulungile ngizokwenza ngale ndlela osho ngayo ke kushuthi intambamba ngizoqhamuka-ke nazo iy'nkukhu seni sihamba ngithenge nempepho ibe ningi impepho ngifuna uhlukane nothando lwami noMaBuyi. Uyazazi ukuthi ubhekene nobani? Uyazazi ukuthi ubhekene nobani? Angisona lesisako besisatshiswa inobani mina. Emkhosi ukuhlenzela lesigodlo sakho. Elinye labajabule, elinye labasokole, imbuzi ayipheli, ngamlinda kangeni, Nxakanxaka yothando, Nxakanxaka yothando.